Asithi khona amandla atholwayo ngaphela. Jesus. Kodwa khona amandla atholwa ngaphela. Ayikosiyami. Kwabanjani ngoba bethembayo? uJehova. Ayikosiyami. Hallelujah. Kodwa nje le ncwadi vele ihlala enhlizweni yakho. Jesus. Ukuthi la mandla ukuze angapheli dingeka umthembe uJehova. Asithi kuyenzeka phela amandla. Yeah. Kodwa waphela menza nomthembe Wathemba uJehova. Jesu. Ayikosiyami. Ayikosiyami. Kuyenzeka wona phela amandla. Kodwa wena umthembe uJehova. Yeah. Ikhona amanye amandla kuba ngathi awaphelanga. Uphelile wona. Jesus. Siyathola amanye amandla amasha. Yeah. Because abaselithi bayakhuphuka ngamaphiko. Bayakhoza bagijime. Bayakhatha. Awuthi ngiyakhathalela. Umthembe uJehova. Asithi hawu Nkosi yami, ngiyakizwa phela. Bathi bathembe uJehova. Angizwa phela. Hallelujah. Yebo. Nkosi yami. Wosa. Ayikosiyami. Eyenza kubonakala ngasuthi asihlehlele inkinga khona semthembeni. Hayi Nkosi yami. Yenza ukuhlehlele emva mawungekho emthembeni. And ngiyakhawula ukuthi ehlehleleni kwakhe emva uthembeka. Uyakwazi ukuhlehlele emva uthembeke. Yebo. Hawu Nkosi yami.